Bangisa kuwe ngomlomo nangolimi nangesisu esijabhile. Baba, ngabe lokho kwenzeke kumina namhlanje bekumele yini kwenzeke? Ngoba phambi kwami bekhona amaNdiya, kukhona wena mlungu, kukhona wena China. Kodwa lesehlakalo esibuhlungu savelela mina. Ngabe lento inebala lomuntu yini, ubandlululo lisakhona yini eMzansi? Baba, ngiza kuwena ngomlomo nolimi nesisu esijabhile. Bekumele inkosi ukuthi sengime kangaka kulayini wase-McDonald, ije ngizoba number 501. Bathenga abantu phambi kwami ubutapu bayahlafuna bayahleka kumnandi kunjeya. No phambi kwami wathenga baba, kodwa mase kuyimina kwathiwa hayi bhuti, ngunumber 501. Baba, ngiza kuwe ngomlomo nolimi nesisu esidangele baba. Baba, wena uyalazi iphakethe lami. Wena baba uyakwazi ukugqobha kwephakethe lami. Okwenzeke kumina namhlanje kubuhlungu. Buhlungu engibuze namhlanje soze ngabukhohlwa. Ngonini. Bonke bathi #FillUpMcDonald. Mina ngithi # ngaze ngajabha. Amen.